say anything. Not a lot. Siyofika leso sikhathi. Isikhathi sokungitshela ukuthi yangithanda ke siyobe sesiphelile. Nakimi sinene siyobe sesiphelile inhliziyo besicolile kanti lentombo bese ngidlulisile. Siyobe sekuthela umlando wothando. Lento enginalo ngawo ngizizwa sengathi ngifisa intando phela kolethu uthando bengizizwa ezenza. Siyofika leso sikhathi. Lesikhathi sokungitshela ukuthi yangithanda ke siyobe sesiphelile. Amathambo ukuthi uzoyidedela inhliziyo yakho unginike lo thando. Asiyashabalala kuhle kwamazolo ebona ilanga ithemba sengilahlile kanti ngethawula sengiya ngokulithendela ngoba imizamo yami yonke malanga. Lebe ngizama kushona phumila ngake. Ulungile. Nakule nhlungu ngizondlula noma kungekho lula. Ngawe kade ngikhala abangani bethi thula kuzondlula. Lalela empeleni lothando akusoze laphela kepha ngizondlula. La khona manje nawe usazondlula uze ukuthi akukho lula. Hleze manje ungixolele. Akhulakala. Ngihlala amalanga ngisakali bathi mntanami uthula ungakhali kuzodlula. Kule ndlela kumnyama kukho nonyezi ngiswele inkanyezi kimi beyinkanyezi sengihlezi ngithenge